What about Fetu? You are watching Deppen Online podcast right now. And as you get Fetu, the best thing you can do is go to subscribe, like, and share comment. And today, in petty guest, this guy, and Uste Pro Ndlovu, lo nimboda escreenini. Ngephathi ke umaster lo uke waboshwa 18 years. I think ngecala angazange aze alenze. But ke I wasn't there ukhona yena uzosichazela nje kabanzi ukuthi ngempela kwenzakalani. Wala masithe wala pro. Hola, Prazo, khamba kahle. Ngi-right mfethu, welcome to the show mfethu. Sithe mfethu abantu bakwazi kwi-comedy scene as upro and then all of a sudden nosuyanyamalala iminyaka eminingi kwakwenze njani? Okay, igama lami uSthembiso uPro Ndlovu ugatsheni babenye out. Okay, I'm a comedian, author, and radio presenter. Actually, I do izinto eziningi kwi-entertainment. But ke ukuphendula umbuzo kwenze two question. Comedy ngayiqala ngo-12 and then kuthe okay, while I was studying at UT. So yaqala futhi ihamba kahle impela because I remember it's ngo-2015 I was nominated yeah Sithe yeah kunomsindo olokhu ukhala yes othi xoxoxo angazi ukuthi uqhamukaphi. no I think Osonela ishow yethu. I think itaful Okay, awenza nje uma ukhipha ama-earphones uyangizwa. ngeke kuzoba nzima ukuthi wena ungizwe Oh, okay, imic no yakhe lapho. manje nginobamba kanje Ngicathi kushuthi iyona-ke le edilizayo. hayi Shuthi nawe no ngeke unganyakazi. alright Yabo, okay kumele mawuthi ube nje stand still. usawuzwa ukuthi Ngisa file we-bluetooth ngiyawuzwa. okay manje ngizama ukukhonektha lawa ke All right, guys, you are watching the Deppen Online podcast with Fly Motion. Bafethu on the screen la nibona khona njengamanje ngiphethe usithe uPro waKaNdlovu ngebhadi owaboshwa iminyaka engaphezulu kwaka-17 almost 18 years or 18 years nje ngqo eboshelwa into naye angayenzanga. Uzokasichazele kabanzi namhlanje ukuthi kwenzekalani. Please stick around ngoba le ndaba azoyikhuluma namhlanje indaba ebuhlungu engehlekela nombani nawe lapha ekhaya ungayithola usuku lesimo ungazi ukuthi wawuzowenza kanjani. Please subscribe, like and share. Ungakhohlwa-ke ukudwadla leyo comment kwi-comment section. Bafethu sibonga kakhulu for tuning in. DOP Deppen Online Podcast. Sithe kuhamba kanjani ntwana? hola Prazo khamba kahle ngalapha Kuhamba kahle kakhulu mfethu, siyabonga ukuthi ufike mfethu and ube part of iDurban Online Podcast. Isitori sakho mfethu sithinta abantu abaningi mfethu, nami singithintile ngase ngithi ukuthi ngi-check la kuwena ukuthi what really happened mfethu, ubani usithe mfethu and kwenzakalani ngempela kuwena before uqavune lo 18 years. lelo sho ngangixavune ngathi nje ngangithanda ngiyadlala Qavuna. anyway igama uSthembiso uPro waKaNdlovu ugatsha benye out I'm a comedian, author and also radio presenter ngiyenza into eziningi nje but ke mhlambe nje ukugxila kakhulu kule comedy ngayiqala ngo-2012 ngisafuthi UT and then kuthe ngabo 2016 sekwenzeka lento ke so ini ngokwe-career yami ye-comedy yayihamba kahle ngaleso sikhathi because I remember ukuthi ngo-2015 I was nominated kuma-Crown Gospel Awards for i-Best Gospel Comedy
of which nami lokho Yeah, kwaqala-ke kwanginikeza ithemba ukuthi shuthi iyabonakala into engiyenzayo. And while i-career yami sure. isahamba kahle, and I remember ukuthi-ke esikoleni I was doing my final year, and then kwese kwenzeka-ke leli cala leli egcine lingifaka ejele le-murder-ke engafike ngagwetshwa 18 years ngingalenzanga-ke. But mhlambe uchazele umuntu ongasazi-ke isitori, kwakukhisimusi ngo-2016. Yeah. So I decided ukuthi yazini ngoba isikhathi esiningi angisajwayele ukuya ekhaya uma kuwukhisimusi. Ngike ngiyodlela ukhisimusi ekhaya. Then-ke ngihambe kanjalo-ke uma ngifika ekhaya, ngokhisimusi nje ngqo mhla ngo-25 December 2016. Yeah. Kuthi ntambama nje kube khona ngizothi umuntu ogqekeza endlini yasekhaya yasisi wami. Usho ukuthi So umuntu usho iphara noma nje usikhotheni noma umuntu onjani? yes, uchazwa ukuthi iphara kahle kahle, angithi iphara. Yeah, So kube khona yeah. iphara elingena endlini kasisi wami, and then mase lithathe-ke izinto elayithatha nje imali, izinto zasendlini. Kusho ukuthi nje kwakuwukhisimusi ngicathi wayeyiphuzela ubafo naye wayidlela nokudla efrijini, yabo nje Hawu. lokuntshontsha lokhu kokuphara, yabo. So Eh, ake so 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 ake kube into ekanjalo-ke kube ukuthi-ke kudingeka lezi zinto ay'ntshontshile endlini, yeah. Yini bahambe la intshontshile? bayomfuna. Nokwakuyizinto nje imali, iy'khwama, I think i-DVD ngoba i-T_V wathi uyazama ukuyiqukula nganoma yamsinda mhlawumbe wephuze kakhulu, yawa phansi Yeah. yaphahlaka wayishiya kanjalo. Nje kodwa nje wayithathile nje yena izinto ezihlukahlukene endlini. Mhm. So the only way abakwazi ukuthi babone ngayo abantu basekhaya nabasendaweni ukuthi ubani. Shuthi wathi mebaleka esephuma kwawisigqoko, yabo, endlini, kanti bayasazi isigqoko sakhe, yabo. Ah, Kwakuwumuntu owayaziwa. Ngathi nje endaweni kwawumuntu owaziwa vele ukuthi uyahlupha, yabo, ugqekeza imizi yabantu. ugqoka lesigqoko lesi futhi. Yes, yes. Hhayi-ke bahambe bayomfuna-ke kanjalo-ke. Shuthi bahambe bamfune, bamthole la bamthola khona, babuye bafuna ukuzomshayela egcekeni ekhaya, yabo. Okay, angiqale Yeah. lana because isizathu esenza ukuthi mina ngingafuni ukuba yingxenye yokushaya lo muntu lo, it was because ngokwami ukubona, it's not because I was not concerned, but Mm. it was because ngangizwa indlela abantu ababekhuluma ngayo ukuthi kade babemfuna yabo ngesikhathi bemshaya, yabo. Eh, So yabo umuntu osenjalo, as much as eshayelwa le cala elincane lasekhaya elenzekile, kodwa useshayelwa amacala amaningi asemzini abantu, yabo. That's when I yeah. decided ukuthi no, ngiphume endlini cause ngangisendlini, kwakuyi-birthday yamawami, sisa-celebrate-ela i-birthday, samculelwa i-birthday, and then hhayi, ngiphume endlini, ngiphume ngibakhiphe ngibaxoshe, yabo, cause bayomshayela egcekeni, yabo. Eyi, ngibaxoshe ngithi eyi hambani, yabo, because Wena ngiyabona ukuthi lento awumshayanga wena. i-beyond lento le. No, Wena awuzange angizange umbeke ngimshaye. isandla. Kodwa bamshayela egcekeni lakini No, ngoba untshontshe angikaze. yini. If babefuna ukumshayela egcekeni. Yeah. Yes. But izinto abay'khulumayo uyezwa ukuthi sebemshayela amanye amacala, yabo, awenzile Eh, endaweni, yabo. sure. So hhayi bahambe bayomshayela-ke emgaqweni-ke. I don't know ukuthi wenzakalani emgaqweni because sayibuyela endlini, and then-ke kwaba ukuthi kushaya isikhathi sokulala, and then salala kanjalo. And thina sazi ukuthi hhayi asihlangene vele ekhaya, asihlangene lento eyenzekile because bese bekungeyona into ekade isiyenzeka ekhaya, futhi Mm. we didn't want to be ukuthi siye siyolunguza ukuthi kwenzakalani, yabo. Yeah. Salala, and then ekuseni ngabo-10 nje mhla 26 December, then sekufika amaphoyisa. Hawu, befika Hawu. amaphoyisa amaningi mfethu, fike nje inqwaba amaphoyisa, mhlawumbe kwakuyiy'moto eziwu-5 or 6. Hayibo. Zizekini Uma manje. befika, yes, and uma befika
Oh, khona isitori engisikhohliwe before kwenzeke this, before lo muntu angene agqekeze endlini, kukhona intombazane yangasekhaya. Okay, at that time ngangingazi ukuthi iyintombi yakhe lo mfethu lo, intombi kamufi. Yeah. So ngiyayazi yona because ikhule ngasekhaya, safunda esikoleni esisodwa, although yayingaphambili kwami, but iyintombazane Mm. nje ey'phuzelayo, intombazane nje yabo, engingasho La ukuthi isho nje ukuthi namantombazane aselokishini aphuzayo ngicela ukusho ayibhebhelayo. njalo. Manje Yes. ngiyabona uzama ukuyihloniphisa kodwa ngiyabona ukuthi into eyenza le ntombazane iyingozi and iyakulimaza kodwa intombazane ebhedayo. Yilabo sesibasa Intombazane ebhedayo omntakamali laba asendaweni. abaselokishini ethola neseko. Exact, Yeah. exactly. Ngasho ukuthi iphara lentombazane yabo mase Elinye iyiqondisa. iphara lentombazane. Ayisho ukuthi-ke ngihlangane nayo-ke le ntombazane before lo mfethu agqekeze. Ngihlangane nayo, ngiyaphuma ngangiyobheka omunye umjitso wangasekhaya, and then mengisihlangana naye emgaqweni ngihamba nomunye umfana wasekhaya umshanami, abese angicela ubhiya yabo le ntombazane. Athi, ngicela ngimthengele ubhiya. Yabo uma Yeah. uzophendula umuntu oyidakela yabo, uba naleyo nto ukuthi hhayi vele yabo ngikhulumela nesitawu. Nayo Ngithi lana mina Thixo ungazongisukela wena uzongifuna ukuthi ngikuthengele ubhiya, kuwukhisimusi, ubhiya yabo Mm. uxabeke kanje endaweni yabo. Yabo Yeah. ukuthi okokuqala uyazi ukuthi mina angiphuzi yabo ukuthi ungazongifuna ubhiya yabo. Ebese Sure. avele angiphendula yabo, athi, yazi wena selokhu wavela ku-T_V, ave usuy'tshela, ulibambe lingashoni. Ayi, le nkulumo kodwa Oh. ngingayithathi serious ngenxa yokuthi ikhulunywa umuntu yabo oziphuzile. Eyi, Oy'phuzele nje nawe onakile. yabo. So bese kuthi kanti kuzohamba same day ngawo ukhisimusi kwenzeke le nto-ke lo mjitha agqekeze kanje, and then Yeah. bese ngakusasa-ke la ishuba khona-ke, ngakusasa mase kufika nale ntombazane le, intombi kamufi yabo. Hayibo. Hhayi, yabo athi bengene cause endlini enkulu, indlu yami Yeah. yayingaphandle but mina ngisendlini enkulu ngaleso sikhathi ekamereni le-OLED ngidla nje yabo Sure. izinto ezimnandi la. Mengingena kuvele kungena amaphoyisa Udlani la agcwala indlu oh, yabo. usadla Angangidli amakhekhe. ama-stress assorted. Yeah. Ngiyacabanga. So so athi mengena amaphoyisa afika avele angena agcwala indlu yabo. Ebese kuputshuka le ntombazane Yeah. phakathi kwamaphoyisa ivele ifike ithi nangiya yilo ikhombe mina. Hawu, Hawu. sithuke sonke ekhaya. Eyi. Yimina owenzeni manje yabo? Hhayi, Nawe kube awukakazi ukuthi ukuthi awu kwenzekeni. amaphoyisa angakazi mina, angani ukuthi kugcine kwenzakaleni ebusuku because bahambe naye umuntu bayomshayela la bemshayela khona. Angazi ukuthi Yeah. ungigcinephi yabo. Yeah. Asondele umseshi awadlula amaphoyisa eze phambili, and then ebese eyangichaza-ke athi, uwena uSithembiso? Ngithi mina yebo. Mase kuthiwe, ndoda, kunendoda elwela impilo yayo, Yeah. and le ndoda kuthiwa ishawe uwena. Eyi, Ewu. ishawe yimina. Hhayi, yabo ekhaya bavele bavuke ngolaka cause bayazi ukuthi angihlangene nale nto eyenzekile. Bavuke Eh. ngolaka, kubuzakale kulo ukuthi, hawu, why uthi yilo oshaya umuntu yabo. Amaphoyisa vele Mhm. ayilokhuza nami bese ngimehlisa umoya kancane no-relax-ana cause ngiyithatha kancane le nto ngitshela hhayi into nje ezophela yabo cause ngiyazazi ukuthi ngi-innocent yabo. Hhayi-ke Yeah. angithathe kanjalo amaphoyisa. Wawungabona-ke bengithatha bengikhipha endlini, bengibambe ngangindiza emoyeni. So ngiyabachazela ngithi mina Hawu. angisona isigebengu, ngicela ningangibambi kanje. Kuthiwa hhayi, Eh. kuthiwa zonke iy'gebengu zisho kanje. Lapho wena Ya, uzizwa manje unjani mfethu? Kwakunjani nje mfethu engqondweni yakho usutshele ukuthi kunomuntu olwela impilo yakhe and usesibhedlela nawa namaphoyisa nezibhamu namaveni awu-5, uma wakho, ibhede kama wakho. Kwakuthini kuwena nje engqondweni?
No, kwakubuhlungu because uh something eqala kwenzeka ekhaya nje ukungena nje kwamaphoyisa nje okokuqala. Yeah. Kwakuyinto eqalayo and then uma ngabe sekuzothiwa umuntu ushawe yimina, I was so confused. Mm. To a point ukuthi angazi ngizothini but kwakukhona into ethi kumina ngi-innocent, no maybe lento izophela endleleni. Yeah. And la ngaqala khona ukubona ukuthi ishubile ngesikhathi sebengikhipha endlini-ke sengibuka omakhelwane begcwele emnyango-ke bebuka phela because kwase ku-like i-movie manje yabo. Hey Hawu, bo mfethu. yabona indlela engibanjwe ngayo iyatshengisa ukuthi yabo ngathi kubanjwe inkunzi yesigebengu yabo. Yeah. Yabo ila ngaqala khona ukubona ukuthi ngathi lento i-real lento. Hhayi, kodwa manje amazwi omseshi yabo methi sokhuluma phambili ngitshela ukuthi mina phambili ngizofike mhlawumbe ngihlaliswe etafuleni ngichaze isayidi lami Uchaze nje. le-story. Yeah. Yabo bese ngiyadedela yabo. Hayi Hey. oh mangifika bangijikijela evenini. Hayi bayivala. Endleleni yazi mfethu ngithandazela into eyodwa yabo. Mm. Ngiyakhumbula mfethu ukuthi ngakhululeka mfethu endleleni mfethu ngaze ngakhala mfethu because ngangikhulekela ukuthi lo mfethu osesibhedlela asinde because uyena kuphela ongakwazi ukuthi angikhiphe kule nto yabo. Asho ukuthi no, Hey I was not mfethu. part of it. Yabo. Yeah. Hhayi-ke ngihambe ngiyafika e-police steshi. Hey, amaphoyisa shuthi I don't know noma shuthi nami ngakhuleka kakhulu yini cause Yeah. ngakhala and then amaphoyisa uma ngifika ngitshela ukuthi hhawu uyenzile le nto lo. Yabo amehlo abovu shuthi bedakiwe nje. Abona ukuthi uyakhala manje namehlo abovu abona ngathi uyazenzisa. No, bathi bona shuthi bengidakiwe izolo ngiyenzile le nto. Lapha Lapha ngiphuze awuphuzi ngisho la. ukuphuza utshwala angikaze ngiphuze ngisho ukuphuza even namanje. So, Hey mfethu. ivele ishube kanjalo-ke indaba yabo. And then mangifika akuvele nginganikezwa futhi ithuba lokuchaza. Kuvele kuthiwe Mm. ayi Wandlovu-ke welcome to ehhotela-ke. Siphathele nje izindlu e-right, sizokufaka endlini e-right ene-T_V enayo konke ukudla okumnandi okuthandayo. Woza la ngivele Mm. ngifike ngijikijelwe laphaya kwenye iseli yey'nsizwa. Ikuphi la? Hhayi Ise-police bese station? ya ise-police station iseli yase-police station ePlessis le e-Maritzburg. E-Maritzburg, okay. Yeah. So mangilokhuza mangifakwa la, hayibo, hhayi ngibone ukuthi la angisanikezwanga ithuba lokukhuluma shuthi ngiboshiwe kahle kahle. Hey mfethu. But ngisaluke nginale nto ukuthi yazi ukuthi mevuka la mfethu uyakuthi ulwela impilo yakhe. Mevuka laphaya uzongikhipha yena. Yeah. Eyi yabona mfethu yabo la kwaqala kwashuba khona. After nje I think kwaba ingakusasa mhla 27 because I remember ukuthi ngangena e-police station mhla 26 and then mhla 27 kwaba iholidi ngizovela enkantolo mhla 28 ya. Mhla Eyi. 27 kufika usisi wami ezongibheka. Eyovela wafika wangitshela Yeah. wathi hawu kuthiwa lo muntu useshonile. Yo! Madoda. Hhayi Lo kwavele kumthanthazela washuba-ke. ukuthi angashoni wavele washona. Hawu wavele washona mfethu and kwakuyilona themba lami lokugcina because laba abavula icala lo ovula icala actually because uyedwa. Yena ngokwakhe ufuna kucindezelwe mina. Eish. Ima-ke Hhayi icala sithe icala livulwe ba intombi yakhe lo mtshita lo ukhumbule uthi uncisha ubhiya. yes, livulwe yiyona intombazane lethe ngilibambe lingashoni. Eyi mfethu So plot-ke. yeah and mabe livulwe icala angithi wayengakashoni lo mtshitha Yeah. kwakusayi-assault GBH. Yeah. So seliyashintsha-ke manje bese eshonile sekuyi-murder-ke. Eyi kushube Usengaphakathi kanjalo. wena. Akusekho-ke manje ukuthi ngingadedelwa-ke manje ngiphakathi Ayish. ngisenje. Ayish. So eyi ngihlale-ke la e-police steshi kube ukuthi sengilinde ukuyovela enkantolo. Nakhona futhi yazi mfethu, yabo mfethu yabo kuthiwa mfethu you are driven by innocence. Uhlezi unethemba ukuthi no ngiyaphuma Hhayi ngiyaphuma. ngeke. Yeah. Ngiyafika mfethu enkantolo nakhona kuthiwa kuyobingelela imantshi. I was like I know ngizofike ngithole i-bail ngiphume. Uma ngifika laphaya kufike kuthiwe no awukwazi ukuthola i-bail ngenxa yokuthi
la kwi-statement sokuvula icala kuthiwe lo muntu ushawe wena nosisi wakho. Usisi wakho kumele ayilethe e-police steshi aboshwe naye ukuze kuyima kukhuluma indaba zebheyili. Ha, Eyi, eyibo. sengiyasuka-ke manje angisabuyela e-police steshi sengiswe ejele-ke straight-ke manje. Hhayi, kuphoqeka ukuthi usisi naye kufanele ayihambise azihend-ine e-police station ukuze ngizokwazi phela ukuthi kuqhubeke nokuqulwa kwecala ngikwazi nokuthola ibheyili. Nangempela-ke Yeah. usisi yena waboshwa kanjalo kwaphoqa ukuthi kufanele ayihambise because naye wayengasiyona ingxenye yabantu ababeshaya but sekumele yena alwele mina ukuze into yami ikwazi ukuthi iqhubeke phela ngikwazi ukuphuma because uyazi ukuthi angihlangene futhi nale nto le. Awuna Usisi wami le mfethu. ngikhuluma ngaye usisi Yeah. okuyena lo wagqekezwa endlini yakhe. Yes. Ima-ke ithini So i-evidence kahle kahle ekubambayo ukuthi lo muntu wabulawa wena ngempela? yeah. So ngokwe-evidence phela kwaphoqa ukuthi ngoba ayikho into ayilinka thina necala sinosisi and Mm. untombazane ufuna ukwenza sure ukuthi kodwa kugwetshwa thina yabo. Eyi. Wabakha ubufakazi bakhe according to ubufakazi abakha babuthi mina uba wangena kuqala or ngathi wangena usisi kuqala wafika washaya lo mfethu wephethe induku eyiphini and then kwase kwalandela mina. Nami Yeah. uthi ngangena uthi yonke lento yenzeka ekhishini kubo lo ntombazane. Lapho angikaze Ah, ngingene ngisho ukungena kubo. Uthi-ke awuzwa nje. sangena ekhishini kubo samshaya-ke lo mfethu samshaya mina ngangiphethe induku usisi naye ephethe yakhe induku uthi samshaya ngithe ngisuka mina ngamthatha ngahamba naye-ke ngayomshayela emgaqweni. Usho njalo ubufakazi bakhe lobo. Eyi. And then Ayinzima wase kakhulu. ngesikhathi ebakha lo bufakazi wakhanda usisi wakhe omncane ukuthi naye akafike laphaya afike afakaze ukuthi afakaze yonke lento le ayisho lo bufakazi lobo Yeah. osebakhiwe yabo. Awu Yeah. mefika enkantolo usisi omncane avele akhuluma iqiniso avele asho athi hhayi ngekho la yabo. Eish. But still ngagwetshwa ngobufakazi balo walo oyedwa. Ukuthi And on mhlawumbe top of amaphoyisa that ukuthi mhlawumbe amaphoyisa wena mfethu ngiyawazi most of the time yabo uma kuyile case kanje akanqeni ukusebenza like enze sure ukuthi anze i-proper investigation and enze umsebenzi wabo so bona base berelaya kulento eshiwo ile ngane siqede ngalo mfowethu mase siqhubeka ney'nto zethu. It's a kind of a situation yabona-ke lapho lengithi ngikulalela. Yeah. yabona yabona lapho-ke Fly Mm. ngingakuvumela kwaba isimo esikanjalo because Yeah. mina ngaze mina ngikutshela isimanga Fly ukuthi sagwetshwa ejele sobabili nosisi wami sagwetshwa u-18 years. Yeah. Sahlala u-7 years kuthe after 7 years kwayima inkantolo ibona ukuthi yenze iphutha then saphuma-ke. But Ha. from sigwetshwa ngo-2017 up until today njengoba sengiphumile sengiqeda unyaka wesibili ngiphumile angikaze ngimbone umseshi wami. Angimazi futhi Hayibo. umazi umseshi akakaze afike kumina azongibuza isayidi le-story ukuthi-ke mina mhlambe kwenzakalani. Useze Kwenzakalani? warithaya mangizwa ngezwa kuthiwa userithayile I don't know noma iqiniso yini but ngaze ngagwetshwa akukaze kwenziwe proper investigation ukuze kuzwakale ukuthi kwenzakalani. So ngingakuvumela kule nto oyishoyo. Ima-ke mfethu kushuthi nosisi wakho wayegwetshwe kanye nani kanye lo 7 years wonke? Yeah. No, Ehhe, sasigwetshwe naye uma o-18 wakho years, mfethu 18 years uthini umuntu uma eyedwa. wakho? Ha, uma wakho Ewu, uthini mfethu? Kuyo yonke le ewu, nonsense eseningiziwe? I bet it was very hard for ifamily nje yonke especially abazali because basakhona uma nobaba ize sebegugile bakhulile but Yeah, i-situation yaba nzima kakhulu for bona to a point ukuthi bagula nje kakhulu after ukuhamba kwethu because akusilona ubala ukususwa kwey'ngane zakho eziwu-2 and especially ekheyisini efana nale. So amen. mfethu kwaba nzima for the whole family mfethu. Kwaba buhlungu Yeah. ngifuna ukuqamba amanga.
even ney'ngane zaphazamiseka esikoleni because usisi ube ney'ngane. Ish, ngasho ukuthi kwaba kuningi and into ebuhlungu kakhulu Fly, uma usuke kuboshwa umuntu, ngisho akuthiwa ulenzile icala, it's even worse-ke uma kuthiwa akalenzile. Yeah. Isimo sefamily siyaphazamiseka. Yabona mase ngikutshele Yeah. mina ngokwasekhaya, the minute uthatha mina njengomuntu ozamayo ukuvusa ikhaya, uyamsusa, and then labantu abasele, instead ukuthi fanele bazame ukuthi basebenzele ukuthi bavuse ikhaya, yonke imali abayisebenzayo sekumele basebenzele ukusaphotha labantu abasejele. How much more-ke bewu-2? For 7 years. So for 7 years, and kulo 7 years fanele kuzanywe abameli okuyibona kumele bakhokhele ukuze bazame ukukhipha laba bantu because nabo abameli bayabiza, yabo. So isimo sefamily nje saphazamiseka nje kakhulu ngokwenzeka kwalento. Othi ngibakhumbuzela abantu mfethu ukuthi ngomhla ka-10 April sizobe silaphayana e-Stable Theatre bafethu i-comedy show le ehlelwe uyena uSithe From Prison to Palace comedy show. Ibophela iy'ngwazi la eyi-serious kakhulu. Ngibona aboShembe, ngibona aboMangaliso, Justice, Amawela Chesterville, uMaster uNdlebe, bonke labafethu abakhona la mfethu. Uyicabange kanjani le line-up le serious kangaka ngoba phela ile line-up ngikhumbula kusakhona i-99% Zulu, wenze kanjani mfethu ukuthi uhlanganise osomakha abaseThekwini bo mfethu nami ngikhona la laba mfethu saqala nabo actually i-comedy. Yes. Awusichazele ngale comedy show ukuthi isuka kuqala, sizoqhubeka nodaba lakho Okay. lasejele. All right. This comedy show actually it was inspired by my journey kwi-comedy because njengoba usho ukuthi abafowethu laba abaningi babo bona baqala i-comedy, asibe nje kanjani. Inini enaqala i-comedy Fly KZN eThekwini. So when I was choosing i-lineup yami, because asiqale ngegama le-show before size kwi-lineup. Igama le show From Prison to Palace, it is taken from i-title yencwadi yami engibhalile ebizwa ukuthi From Prison to Palace, esisazokhuluma ngayo. Okay. So i-From Prison to Palace idila kakhulu nengqondo. At the same time ikhuluma ngami ukuthi I'm from prison and now I'm in the palace. Uma ngabe sengikwazi ukuba kwi-post nabantu abafana no-Fly, oShembe, o-Justice, abantu abaqale i-comedy, and yabo, so it was a prophecy because into engayiqamba before From Prison to Palace, but manje seyiyenzeka-ke manje. So isusele from incwadi isihloko se-show, but then i-line-up-ke yasihlangana-ke ngokuthi abantu laba abangi-inspire-shile ukuze ngingene kwi-comedy, abantu engiyibonele kubona i-comedy. For me it is a privilege, I mean ukuthi namhlanje ngikwazi ukusebenza nabo, and I'm very honored kakhulu because mhla ka-10 April kuzobe kuyi-birthday yami. So at the same time we'll be celebrating my birthday. So to celebrate i-birthday nama-legend e-comedy kumina it's everything. It's everything. But-ke ngithe uma ngiyihlela i-line-up ngase ngithi okay, sebekhona o-Justice, bakhona Amawele, bakhona o-Fly, bakhona oShembe, nabanye engiba-approach-ile but abasho ukuthi kuqondene-ke ama-commitments. Ngase ngithi no, bakhona noNdlebe. Ngase ngithi bakhona abantu engifike kanye nabo e-comedy because this is a journey, yabo, i-journey nje yami e-comedy kahle kahle le show. Kukhona abantu engifike kanye nabo kwi-comedy, and then nabanye abafike after mina, and then sayenza lento. Khona nabanye-ke engiphume ejele sebekhona nje including uZinhle. Yabo. So because mina nginalento wena Fly ukuthi in everything I do ngifisa ukubona i-unity, ngifisa ukubona
Sure. Lento yothando siyiphila yabo, because mina ngifunde Yeah. kanzima ngisejele ukuthi abantu uyabadinga kodwa ubona uma ususenkingeni uyabadinga abantu. Yabona uma Sure. usejele mfethu ufise engazuthi kuthi uma kubizwa i-visitor ufise engathi igama lakho lingabizwa Mm. uzoyibuza ukuthi ufly kodwa akasacabanga ukuzongivakashela, ebese uyayibona nakho ukuthi yini engisangayenzela ufly engenza ukuthi azongibheka yabo. Hayi mfethu, So mfethu. ngifunde kanzima ukuthi abantu uyabadinga and you need to practice lento yothando, lento ye-unity if uthole ithuba, Mm. because kunesikhathi la ukusithole osungasihlelile ogcina usuwedwa ufise ukuthi ube ngalesa sikhathi ngenza ukuthi ngangakwenza. That is why mina whenever Yeah. I plan to do something ngithi ngiplana ngibe ngenza. If nje Sure. ungabheka nje le show nawe ufakazi ukuthi i-post iphume ey'nsukwini, because ngathi Yeah. mawufika umqondo ukuthi angenza into ekanje ngase ngithi ukuthi ngiplane ngenze rather than ukuthi ngile ngicabanga ngihlehlise, because sengiyakwazi ukuba sesimeni la khona ungakwazi ukwenza lutho uvalelekile, ufise Mm. ukwenza something but ungenayo indlela, ungenawo ama-resources, ungakwazi ukuphuma ukuphumela emnyango ukuthi ngisawubheka Mm. ufly because Mm. uvalekile. Uthi use-Westville ubone ukuthi nakhu e-Chesterville undlebe ulapha kodwa angikwazi ukuphuma la Eyi, ngiyeke ngilebe yabo. awukwazi ngeke So ngilebe. Sure. so manje Manje sesinalo awuke, ithuba yabo. yeah, manje impilo yakho binjani ejele mfethu? Your first day nje mfethu, awusichazele abantu ngoba sesizwile iy'tori zasemajele kuma-podcast amaningi. Laphayana kuthiwa nike nicoshiswe iy'nsipho uzwe ngento isingena la ngemuva. Kuthiwa laphayana kufanele ulambe ngoba meke walamba khona indoda ezokwenza umfazi. Eh, Wena, what was your experience laphana? Buyini, buyi-26 noma buyi-28 noma buyini, uyi-Big Five, buyini? No, mina mfethu ngaba nenhlanhla ukuthi ngathi ngingena ejele ngase ngimamukelile uJesu empilweni yami, ngambona futhi esebenza. So even Hhayi, nokungena kwami musuqamba amanga, musuqamba amanga, lalela. nakhu usuqamba amanga. Wena ungene ejele Ngizakuphendula. noma ukuthi manje umqakamusi uthi wena wangena uvele usunoJesu. Mina ngikubuzile ukuthi wawucoshwa yini, wayicosha insipho, wakudla ukudla kwenye indoda. Yini leya nto umdikadiya loyana, manje usungitshela ngoJesu, hhayi, Umdiyadiya. Manje umdikadiya, ngikuchazele, ngifuna ukuphendula yeah, ukuthi ngenxa yalokho-ke kwangisiza mina lokho ukuthi uma ngifika ejele ngingafoli to izinto zakhona, ngingajoyini inombolo 26 no-28. But lezi zinto yeah. ey'chazayo izinto engizaziyo. Okay, Kuyenzeka ngayixosha kuyenzeka yini ukuthi ejele ungayijoyini inombolo? Into elula leyo ukuthi ungangeni indawo noma into ebukhuni nje yes, ukuyenza. no, kuyenzeka but you need to be strong because kunezindlela abazama ngazo uku-influence ukuthi ugcine uyijoyinile. Mina nje mase ngikhulume ngami, bazama kaningi ukungijoyinisa inombolo to a point ukuthi bangishaya. Mina ngiyasazi isitemu sephara yabo, because basuke Mm, bekuhlukumezela ukuthi uzubone kungcono ujoyine le nto. Lapho yeah, ngikhuluma ngokuhlukumezeka physically because usuke yeah, ushawa. Yabo nje uma ungena angiliganisele ngeholahola khona i-truck le khona elayisha iy'boshwa kuthiwa iholahola. yeah, Uma ungena kwiholahola kufike kuba ama-26 ngapha, ama-28 ngapha, and then lapha phambili kuhlala amagunye, and then la yeah. phansi kuhlala thina esingayishayi inombolo, and la iyaqhuma induku kula bantu abahleli la. Laba abahleli Yabona? phansi. Yes, abangayishayi inombolo. Kwenzekelani? Bahlukunyezwa ngale ndlela ukuthi baze ba-eshele ngisho emakhanda abo ugwayi ukuze Eyi, uzoyibona ukuthi bona ngokwabo bathi wena uyimpatha ngoba yeah, awuyijoyinile inombolo, ukuze uzojoyina-ke le nto yabo leyo. So I experienced sure. it. Ingakho ngithi kuyenzeka ukuthi ungayijoyini inombolo but need to be strong ukwazi ukumela into yakho. So that's what happened to me. So kule kule yokucosha insipho Yeah. Bungangitshela yini ukuthi ngayicosha wake wayicosha. ngayicosha insipho, Hayi bo! kodwa no, yayiwiswe omunye ngase ngamcoshela. Hayi suka, hhayi loko wena Fly.
Wangekho umuntu kwakungekho umuntu osemva kwakho nkathi ucishe ngoba phela kuthiwa Hhayi, iyawisa kwakungekho umuntu insimbi le nto. Eh, But anyway, no, I didn't. yeah. But-ke ziningi izinto ezenzakala ejele. Ngizwe ukhuluma nomdiyadiya, angazi uthathaphi umdiyadiya. Sizwile kuthiwa khona into ekuthiwa umdiyadiya laphayana uma usuzoshawa ngogwayi uyavalelwa laphayana liqhuma isende, liqhuma isende, liqhuma bese kuyavuleka umdiyadiya. Mfethu niphila kanjani kanti ejele? Wena usuku nje ake ungithathe ungibeke nje osukwini nje mfethu uthi okay namhlanje ngiyavuka umsombuluko ka-7 years. Ewu, Kwenzekalani empilweni yesiboshwa nje? ewu, it was very hard because okay, ngokuqala ngale yomdiyadiya kuqala because Mm, ngizoze ngiyikhohlwe. It's true mfethu. Laphana mfethu amajitha ayaphenduka abafazi bamanye amadoda. mm, And into eyenza lokho isikhathi esiningi ukungabi nayo i-support financially and also i-visit. So nale yeah, genge ebhemayo-ke isikhathi esiningi iyona egcina seyifola into that because once wangakwazi ukuzigcina nokuy'bamba then uzothola umuntu ozothi uzokunakekela and akakunakekeli mahhala, then uzobe yeah, segcina eselala nawe. So abantu abaningi-ke ngibabonile kwenzekile phambi kwami. And-ke fly-ke laphaya njengoba nje ukhulele eScomplaza elokishini, uma usufika sure. laphaya ufica umuntu ophila leyo mpilo owumfazi wenye indoda kufanele wenze ngathi awumazi Fanele wenze ngathi because awumazi. kufanele wenze ngathi awumazi nje. Indaba ukuthi ilokishi online ayisebenzi uma umuntu ephila Eh, leyo mpilo ngoba usuke sure. esaba ukuthi uzothi uma uphuma wena mese utshela abantu la ngaphandle ukuthi hey Ukuthi lo sibanibani ophila le mpilo lapha. Khona eh, nami phela ngafika ngingayazi kodwa leyo nto yabo. Khona omunye umfethu wangasekhaya eMaritzburg yabo, sasila mm, eWestville. So masifika hawu kunomjitha engimaziyo phela mina yabo. Hawu ngiyamjabulela mfethu, hawu mfethu kuhamba kanjani? Avele angizibe yabo, enze mm, ngathi akangazi yabo. Uyena oziba mina-ke kodwa. yeah. Hhayi yabo ngixakekile. Bahamba bawu-2 beze kumjitha engihleli naye yabo. Hayi shuthi bakhulume nalo mjitha ingidide lento ukuthi lo mfethu ezokwenza ngathi akangazi because uyangazi wangasekhaya. So Sure. hhayi bakhulume nalo mjitha bathi uma beqeda bese bayahamba. Mese ngidonsa-ke lo athi hheyi mfethu, yabo njengoba ekuziba lo muntu, ubone ukuthi wena uzomjambisela emakhaya. Eish, Uranger wakhe lo ahamba naye. lahamba naye. Ha, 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 Exactly. ha, ha. Manje ngeke ngizwe kuthiwa namaphoyisa ayadayisana laphayana mfethu ayakwazi ukukunika akutholele indoda yakho kanjalo. Into yangempela leyo. Um, okay, angeke ngize ngikuphike lokho just because akwenzekanga phambi kwami, but mina okwenzekile phambi kwami, abantu bebey'celela bona emaphoyiseni ukuthi sengifuna ukwenza ukuthi, yabo leyo nto. Yeah, Like for example, angithi nje yabo eWestville, ngikhulume ngeWestville ekuyona engihlale kuyona. yeah, Ngihlale nase-New Prison, but sure. eWestville engiphumele kuyona. eWestville kunama-section ahlukene. Kune-section abantu abashaya inombolo, okay actually inombolo igcwele ijele. Kune-section yabantu abafundayo, kunezindlu zabantu abasontayo, kube nama-section abantu abadala naba-disabled. Mese kuba Yeah. khona i-section yey'tabane noma ngithi ama-homosexual. Ikhona i-section yey'tabane ejele? Ayikhona eWestville. Ay, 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 Ibizwa ay, ngokuthi ay, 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 i-protection ay. kodwa. Ibizwa ngokuthiwa Oh, i-protection. yeah. Uma ungena phela ejele fla uyabuza kuthiwa u-straight noma homosexual, Okay. u-gay. Yeah. Eh. Ukuze uma uthi u-gay uvele uyofakwa laphaya. Ungaze leyoqhatha amajitha lapha lobanga. Ngempela ubuzofika So ubu-anti laphaya bakuhlephule ngesende kuphela indaba yokuba gay. Ngcono uyohlala nabo laba eni-gay nabo. Which is a good idea I think for u-government to separate yeah. all these parties ngoba can you imagine umuntu o-straight ozohlala nomuntu aba-gay? Bangamrepha Mm. kwayena e-straight enjalo. Yeah, yabo. O-gay ozohlala nabantu aba-straight. Yayibona leyo bangamshaya nje yangaphela indaba yakhe. Aba-straight. Yes, yes, yes. So manje mfethu lo 7 years
So Wenzani nje mfethu during the day? yeah. Um okay, ukuthi ngangena laphaya ngifunda. Into engiyenzile mina ngike ngaqhubeka nokufunda because okay, actually ngangena lapha ngangenza electrical engineering, yabo. Ifanele yami but ngathi uma ngifika Mm, lapha because ngangifuna ukuqhubeka nayo, kwathiwa no, angikwazi ukuyenza because ngase ngishoda ama-practicals. Kwathiwa no, asikwazi ukwenza mhm. ama-practicals la ngaphakathi. So kwamele ngishintshe ngenze enye ikhozi-ke ezokwazi ukuthi ngiyiqede ngaphakathi. So ila ngasuka khona-ke from eNew Prison to eWestville because eNew Prison yayingekho i-UNISA, angazi manje noma isikhona. So mangifika then ngase Yeah, ngafunda-ke ngashintsha ikhozi ngenza i-marketing management okuyiyona-ke engiphume nayo-ke sengiyiqedile-ke. So i-routine nje yosuku laphana ithi ufana nenkukhu nje kahle kahle cause uya usuku lakho wena liphela ngo-2, ngo-2 nje emini 2 emini. kuthiwa wena olwakho usuku seliphele. Yeah, suke seliphelile sewuyovalelwa, uyozivulelwe ngakusasa mhlambe nakhona ngo-12 uthole lowo 2 hours ukuthi-ke uthole lelo langa uphinde uvalelwe futhi. But Eyi, ekuseni mawuvuka ufike nibalwe ekuseni manivuka. Usually thina sasijwayele ukubalwa ngabo-6. Niyavuka yeah, kufanele nigqoke nibe clean, then mese niphumela emnyango-ke nihlale o-5, 5, 5 la, bese niyabala mawukuthi uhlala kulezi ndlu ey'nkulu, ama-commune, yeah. then nibalwe nibuyele ngaphakathi. Mhlambe ngo-7:30 sekuyidla i-breakfast. I-breakfast yakhona mfana umbhedo-ke, 2 slice nje Yini le? kuphela, 2 slice Eish. Njengoba nepharish mina ngidla uhaphu elibhedayo. wesinkwa nje. Ha, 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 Hawu, ha. hawu, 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 sekubhedile uma usulapha. Uyawukhumbula lowo hafu uma usulapha Awumeke ngoba kusuke mfethu, kungasekho. shuthi uvalelwa ngoba manje sebevaleliwe, kushuthi manje wonke umuntu uhleli embhedeni manje la ikhona i-T_V kodwa la ifoni nenzani? No, ngihambe ama-T_V esekhona-ke eWestville. So Ehhe. iyona nto ekuba ngcono kuqhutshwa ngayo-ke isigwebo-ke. So Yeah, manje awumeke. yeah. Another thing izozingikhohlwa. Le nto yama-voucher niwenzani ama-voucher lapha ejele? Eyi, nginabangani bami abasejele mfethu eyi. Hhayi, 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 kancane kancane i-voucher, voucher, voucher. Enzani ama-voucher? Athenga ukudla, athenga ugwayi, enzani ama-voucher? Actually iyona ngizothini? Ngithi iyona currency shuthi asebeyisebenzisa manje Yeah, because iyona ndlela yokuthenga ukudla, ukuthenga even o-orange cause phela as much as kungekho emthethweni but mase kungaphakathi kuyashushubiselwana yabo, kuyadayiselwana. sure. So ukudla, into zokulala even ishidi. Ejele uma ufika ufike unikezwe amashidi awu-2 nespontshi. Whether Yeah. ubusika noma ihlobo iyona nto ozoyimbatha leyo, ishidi elilodwa elinye uzolendlala espontshini, yabo. So kumele Ha, uzizamele-ke konke loko okunye-ke amashidi-ke. So usually kuba yilaba abasuke bebhema, abasuke bezokudayisela mhm, ishidi ukuthi mfethu nali ishidi ukuze nawe at least umbathe amashidi awu-2, yabo. So usebenzisa lezi zinto yeah. ey'kanjalo, uthatha ugwayi noma i-voucher ukuze ukwazi ukuthi-ke ukwazi umbathe, ukwazi ukuthi udle because njengoba ngisho ukuthi u-2 slice owudlayo laphaya, it's not enough. Iy'mfethu. Awume mfethu, Yeah. uyaqhubeka, qhubeka, qhubeka. Yeah, Khona yeah. obufuna No, ukusho? bengifuna ukuqhubeka kule kade ungibuze yona ekuqaleni ye-daily routine Yeah, ilokhu ukuthi ingijampa la. yeah, ukuthi after-ke after i-breakfast then-ke uyaphinde uvalelwe kanjalo-ke koze kulamule ilantshi yasejele-ke fly iyisapha. So kahle Ayi, so mawudla mawukuthi actually ukuthi ngiyakhumbula e-New Prison sasidla ngo-12 but ngafika e-Westville mhm, sasidla ngo-1. Njengoba usudla ngo-1 usudlela ukulala. mm, And mm, mm, nakhona hhayi mm. ukuthi mhlawumbe udla ukudla okusile mhlawumbe.
Yeah. ukudla nje lo mkhacesana nje wophuthu u-half a cup uma kuwukuthi ube u-half a cup mhlawumbe kube mncanyana kube ikota futhi kwakube ikota yes, quarter cup Yeah. yophuthu then mase kube iklabishi elingavuthiwe. Eyi. Mekwenzekile kwaba khona inyama, yazi mfethu uFly ngiye ngiphatheke kabi yezwa mangizwa abantu bekhuluma ngejele abantu abangalazi bethi, ejele kuyabuswa kudliwa inyama ngisho ngithi Eh. abalazi abalazi ijele labo. Yabo mekhulunywa ngenyama, ukuthi inkulu nalento le. This is i-case ama-iPod. Yeah. Hhayi ngeke inkulu iqatha lenyama Ha. uqhathanisa ngalento. Iqethe Ithi iqatha elilodwa. lenyama mfethu elingange-Ice Cube. Yeah. Ha. Elingange-Ice Cube mekwenzekile mhlawumbe abe u-2 yabo. Mekwenzekile. But into oyidlayo kahle kahle nje ejele or noma angiyikhulumele mina Yeah. for 7 years Yeah. wami. Yeah. Mina bengiphila ngophuthu neklabishi Yo. yabo. So ugcina usujwayele kodwa uphuthu oluhlaza neklabishi elihlaza uqunjelwe uze ujwayele isisu sesijwayele. Uma wenzekile wadla ukudla okuvuthiwe isisu siyacasuka ukuthi ungidlisani Uthini manje wenzani manje? Eyi, because ngoba ngike ngibone ngike ngibona abanye bepheka laphayana banamakhabethe, kunokudla kunamagrosa nje impela nje. Livumelekile ukuthi lipheke lapha? akuvumelekile. Mm. Akuvumelekile once kwatholakala ukuthi nento enjalo mase kuseshwa ngoba phela kuseshwa njalo ejele, ziyathathwa Yeah. zonke lezo zinto zisisuswe. Yeah, so Kufanele wena ukudla kwakhona. Manje uzele ukudla sithe kwala ekhaya ngani. alright, mfethu ubhale nencwadi lana, yabo? From Yes. Prison to Palace le esike sakhuluma ngayo ukuthi iyona le ebe i-inspiration to i-comedy show yakho lesibona escreenini. La kule ncwadi ubhale ngani mfethu? Yini obhale ngayo kule ncwadi? And itholakala kuphi? And ngempela singatholani kule ncwadi? Okay, incwadi yami From Prison to Palace actually ngiyibhale ngisasejele because I was inspired by indlela abantu ekade beba yiyona bona because ijele lithathwa njengendawo yosizi and abantu uma Yeah. bezokubona ba-expect-e ukuthi uqhamuke uyilolo sizi lolo yabo, so bakudabukele. So abantu bebethi uma bezongibona ejele bangifice ngine-smile and then they would be like, Mhm. "Hayi, kanjani yabo?" Ngithi uma ngikhuluma nawo umuntu, heyi kugcine sekuba yimina o-motivate-a yena ukuthi no kuzoba right. Umuntu ahambe Yeah. kumina ahambe kumina esethi, eish yazi ukuthi thina sibhizi siyakhala nje ngaphandle kunabantu abasenkingeni kanje kodwa aba-positive ngale ndlela Yeah. yabo. Yeah. I was like, okusho ukuthi isimo sami siyakwazi ukuthi siphilise omunye umuntu. Sure. Engathi usasidukele-ke uSithe incwadi yakhe le From Prison to Palace ubengakasho ukuthi mhlambe itholakala kuphi. By the way, guys, we also have sound Fly Motion events ungaharisha for corporate events, wedding, birthday parties, sporting events, or ama-traditional ceremonies njengo-members, so zonke lezo zinto nama-public events. Siyaba no-DJ in the house. We also have a MC in the house. Ungasifonela ku-078 8856 546 uzitholele wena yakhe iphakheji. Uma uthi udinga isound yodwa iyatholakala, uma udinga isound no-DJ and MC iyatholakala. Singabonga kakhulu ukuthi sikusebenzele or maybe uma ungakwazi ukuthi usebenzise ama-service ethu. And another thing, guys, nginominathiwe as the best podcast since ngingenile nami kule mkhakha waka-podcast, Durban Online Podcast. Please bafethu moni lana khona ninga-SMS Mzansi 0882400439 Mzansi 0882400439. Singajabula kakhulu ukuthi siyithole le awards kwazise ukuthi phela umuntu kade ayizama kanti nama-awards mfethu akakazi abe
anqabile. So ngicabanga ukuthi usebuyile back, sizozama umthola ukuthi usebuyile yini or bengakabuyi. Hey guys, ngajabula bafethu ukuthi nishiye ikhomenti, or if nineminye imibuzo ningayishiya laphayana kwi-comment section. Sikhona laphayana kwi-comment section. Please subscribe, like and follow. Don't forget to share the video. Sabonga kakhulu guys. I think Usithe is back. Sizothola ukuthi sibone ukuthi singamthola yini ngoba angazi noma uthushwa i-network yini or something. He's back. Yeah, kwenzakalani manje? Yes, sir. Can you hear me? Hayi size right mfethu busangichazela. Alright. So ngenxa ukuthi ngangibuka lokho ukuthi abantu bayaphila ngobuhlungu bami yabo, because kwakubuhlungu yabo nje ukuba sejele kubuhlungu, even for umuntu olenzile icala. Uyabezwa bebekhala. Khuluma umuntu mina mfethu uthola ukuthi ubulela abantu abawu-5, but mase kulaphaya uyezwa ukuthi inzima indoda ikhala every day yabo. Abanye baze baphambanelwe nawumqondo-ke yabo, ngenxa Hayibo. yobunzima bokubhekana nejele. Abanye bayay'bulala mfethu, baningi abantu abay'bulale phambi kwami ejele, behlulwa nje ukumelana nesimo sasejele. So but mina I was like, ngoba nakhu ngiyakwazi ukuba positive ukuphilisa abantu, why ngingayidocument le pain le engiyizwayo, and I'm sure ukuthi izophilisa abanye. And nangempela kwenzeka njalo ngoba ngithe uma ngiphuma ngingakayiqedi incwadi, ngayiqedela sengingaphandle, then ngase ngayibhala, ngase ngayibiza ukuthi From Prison to Palace, because benginalento le ukuthi ngifuna ishintshe isimo sengqondo. Kunabantu abasejele kodwa bela ngaphandle ngenxa ukuthi ijele libabambile lila engqondweni yabo. Yeah. Ziningi izinto ey'bamba abantu ezidinga nje kuphela ukuthi ushintshe i-mentality, noma ngabe isiphi isimo obhekene naso, ushintshe indlela osibuka ngayo ukuze sizokwazi ukuthi sikuphilise noma ukwazi ukudlula kusona. If mina ngihlale esimeni sokuthi mina ngiphume ejele, mina ngiyibhantinti, mina ngifuna ukudatshukelwa, mina ngabe namhlanje asikhulumi nawe kanje, ngaba ngithanga uma Yeah. ngiphuma ngaqhubeka ne-comedy. But Yeah. ngenxa yokuthi ngathatha ukuba wami sejele as a stepping stone ukuthi ngikwazi ukufinyelela la ngifisa khona. Ngathi uma ngiphuma ngaqhubeka ngabhala incwadi, ngapublisha incwadi, ngaqhubeka ne-comedy, and namhlanje naku sikhuluma nge-comedy show enkulu ezoba khona on mhla 10. So Sure. inhloso yencwadi kahle kahle inama-lessons, inama-lessons nje ama-live lessons from izinto engiy'fundile ngisejele. Ikhuluma ngempilo yasejele, impilo yami yasejele, also nempilo yami as a whole. Yaseba nama-lessons awu-30 asusele from ama-life experiences zami. And-ke inhloso yayo kakhulu is to motivate, encourage abantu. It's a motivational book ukuze umuntu abone ukuthi whatever la abhekene nayo incane kakhulu compared to ukuthi kukhona umuntu owahlala ejele for 7 years ngecala angalenzanga, kodwa waphuma Hey. waphila waqhubeka. Namhlanje nangu uyakwazi ukuthi akhulume kanje. Sure, manje sitholaphi le ncwadi? Izobe Incwadi ikhona mhlawumbe iyatholakala, naku-show. yes, incwadi iyatholakala on Amazon if you want i-PDF. If you want i-hard copy uyayithola kumina, Sthembiso Phorondlovu, kuwona wonke ama-social networks, Sthembiso Phorondlovu, or 0607120018. Ngiyazi ukuthi umlaleli uzokwazi ukuba ihlehlise le part. Yeah. So kwi-show kwi-show izobe itholakala incwadi. People must come nje uma befuna ukuthola the full story, bazokwazi ukuthi bathole everything about it, and then bakwazi ukuthi ba-enjoye-ke amahlaya, because kubalulekile kakhulu ukuthi sihlanganeni sizame ukubuyisa lento le yobumbano, sizame ukukhulisa futhi nalento ye-industry yethu. Hayi siyabonga kakhulu mfethu, all the best mfethu. Sobonana ngomhla ka-10 April lapha e-Stable Theatre bafethu. Amathikithi aseyadayisa ubuthaphuthaphu. Shout out to you mfethu. Hopefully lo 7 years mfethu okumele kubo 18 years uzophinda futhi ukwenzele nje mfethu ivali, ngoba awukwazi mfethu uhlala isikhathi eside angakuhlalela into ongayenzanga uNkulunkulu angakubusisa emva kwalokho. Shout out to you mfethu, shout out to wonke abantu osebenza nabo, your team, everybody. Mhlampe into esophinda siyishaye le convo yethu, sesixwayisa abantu ngezinye izinto zasejele ngoba manje inkinga isikhathi asinaso.
but mfethu Yes. ngiyabonga kakhulu ukuthi uqhamuke kwi-Durban Online Podcast and futhi uzochaza mfethu ngempilo yakhe yabe ibuhlungu ngale ndlela. Yayibona I can imagine nje mfethu ngiqhela 7 years for nothing nje futhi ngento futhi engayenzanga and then coming out bhali incwadi and also being active kwi-comedy scene like you have never left before. Uyabona into engishoyo. Of Yeah, which is yeah. mfethu usazoya phambili kakhulu. Sabonga kakhulu my brother, all the best. Uyabatshela kodwa abantu ukuthi ngathi ngiphume ejele ngangithola ingane. How? Shuthi kade umngane wena. Bengazi. Wathi nje mangiphuma la. Yeah, bethe anisitshelanga ukuthi bethu I'm very proud of my daughter bethu. I love my daughter kakhulu. Igama lakhe ukukhanya, the light, Yeah. ukukhanya because she Ukukhanya. brings ukukhanya to me. Yabo kuba khona wakhe nje kuvula izinto eziningi njengoba ubona nje. So yeah. Into engithanda ngengane yami ke, into engithanda ngengane yami ave iphethe kahle. Izothi 8 months nje next week. Kodwa nje angikaze ngizwe lutho olubi ukuthi mhlambe bonakale imi nabafana somewhere. So nje I'm very happy. Thank you. It's under 8 months man. Ngikhohliwe ukuthi usomakhaya uyaserious kakhulu ngoba lento esikhuluma ngayo ebucayi but mfethu ngiyabonga kakhulu bafethu. Make sure bafethu ngomhla ka-10 April siyabambana lapha e-Stable Theatre. Sibonga kakhulu Sithembe. All the best my brother. Thank you mfethu. One last message mfethu before ngidedele fly engifisa uyidlulisa kubantu. Mfethu ngiyazi ukuthi njengamanje kukhona abantu abahamba inkantolo. If kukhona into ethi mfethu fakaza amanga ngomuntu enkantolo, please ungayenzi mfethu because usuke mfethu ungazi mfethu ukuthi umuntu umfakani. Yabo for mina angimzondi umuntu ongifaka ejele but kwaba buhlungu ngifuna uqamba amanga. Ubuhlungu angifake kubona that it can never be imagined. Ubuhlungu abuzisa ifamily yami can never be imagined. And leyo nto leyo umuntu sokuyifaka wena engcupheni because if bengomunye umuntu bengaphuma mina ngimbulale lo muntu ngimenza into embi yabo. So if bethu kunento ethi hamba ofakaza amanga ngomuntu enkantolo, please do not do that. Ngiyabonga. Sure. Danko.